Ukuzibamba ziqine kodwa ziyangiphunyuka. Ubonga ukusebenza kanzima kakhe umdobi kanti akazi ibisivele ifuna ukuzibulala inhlanzi. Ningamangalike uma ningizwa ngikhuluma amagama okwedelela. Ngifuze indalo mina. Angithi nesibhakabhaka kade kwase siphekwa ukushisa kwelanga kodwa kuze kube namhlanje sisaseluhlaza. Nengwe inokwangcolisa amabala ayo uma isifuna ukubalekela ubunjalo bayo. Nawe-ke Ndlovu ukuze ungasabi ukucela usizo uma usuzwa sengazathi uyakusinda umboko wakho. Njengoba nguwumuntu-ke mina nize ningawabeki onke amathemba enu kimi. Hleze kungenzeka ungabi usuku lami. Hleze kube usuku lami kepha kungabi usuku lami oluhle. Ngigeje ngamalengiso esikhonkosini. Musanike ukungifunda umcabango nizoncolisa imicabango yenu emihle ngenxa yemicabango yami emibi. Ngizwa usawoti ngisho sengufakile ushukela etini kuyacaca kuze kube namhlanje mina angikapholi ngaphakathi. Mfowethu olimini yingakho uzongizwa sengathi ngingazathi ngiyadelela uma uzongilalela ngokuphuthuma kusuke kungakhulumi mina. Umlomo wesibazi ongakwazi ukuqoqa kahle amagama uvele uhlambalaze nje ubeka amaqiniso baba. Kanti ngiyayixolisela-ke imizwa yami. Ngoba isinokukhokhisa nabantu abangenacala ngesenzo esisodwa nje somqambi mali. Mina-ke ubudoda bami ngiyabazi, kangibungabazi ngihlale ngibuveza encwadini yami yokubhalela. Kanti nina ubugwala benu benza izinyawo zenu kube ngezokubaleka. Phebe sethi nkodlozi.